Sekuvele waphuma umbiko la kuthiwa uMonapoli Saling namhlanje ubejima neteam Orlando Pirates ibijima namhlanje prepare imatch yakusasa ubonakalile uMonapoli Saling nje wanibona lapha number 14 siyamazi sonke number 14 Orlando Pirates uMonapoli Saling yabo ziyajabulisa impela ukubona indaba ezikanje. Let's hope uJose Rivera uzomqalisa umfana kusasa noma ahlale ebenchini because abafana abancane bazobe khona kusasa unkota benomfuking yabo. So I'm happy ukubona uSaling yabo because bese kuphuma le rumors la kuthiwa ngenzeka ahambe kuOrlando Pirates yabo. Abantu bebethi uSaling bebanga icontract benalo baba lo-Ivan Khoza yabo ukuthi asayinele yabo. Most abadlali beOrlando Pirates abakhulu bahambiswe ileyo nto lokuthi baholelwa kancane kuOrlando Pirates. But kuyangijabulisa ukumbona umfana uthi ubuyile namhlanje. Let's hope yabo ukubuya kwakhe kuzomenza aqala more games. Kuzomenza abe featured in more games because we need this guy. He's one of our biggest players esinayo kuOrlando Pirates at the moment yabo. Ngijabule kakhulu ukumbona ebuyile yabo. Nizizwa kanjani ngale indaba lezi? Mina I don't wanna lie, I'm happy yabo, I'm happy. Nimazi uSaling ulo mdlalo uplan B for Orlando Pirates. Uplan A wethi mungasebenzi, uSaling uhlezi ezobo plan B. Uhlezi ezowenza icebo olizakhe yabo. That's why we need ama players njengoSaling yabo. Kwenza uplan uqhamuka noplan kwenze something swina ama games. So I'm happy to see this guy. Hope namanye abadlali babuya abanje ngoXoki. I heard ukuthi uXoki usebuyile naye but I don't think uzodlala kwigame yakusasa but ngathi bangasheshe babuye nabo uXoki mfethu no Goodman Mesele sabadinga la center. Like nje we need more players because right now uyabona ama games is now ayeza ayashesha. So we need ama players azosiza because you cannot play with ama youngsters njengomfuking benonkota asinabanye abadlali bazosiza lapha bebekhathala nabo yabo. So we need more players. NgoJanuary futhi engathi singathenga futhi yabo. Sengiyatholakala na Facebook bafeni mina ufuna ungisiza ngiyatholakala lapha kuVane Sports naka YouTube ngiyatholakala kuVane Sports. Most of my videos sengizowaposta YouTube right now not la yabo. So kuVane Sports ka Facebook, kuVane Sports ka TikTok nalapha ka YouTube kuVane Sports ufike usubscribe naka Instagram ngiyatholakala kuVane Sports yabo. Ngiyabonga support yenu bafethu.